Bantwana bethu ababulawa ama-drugs. Bantwana bethu babulawa yi-ANC evumela noma ubani eze kule country. Akekho ongazi ukuthi ama-drugs akuphi. Akekho ongazi ukuthi ama-Nigerian watholaphi. You go to Springs, you go to Brakpan, you go to Compton Park, corner to corner and told Nigeria. Elithengisa ama-drugs. Uke walibona eliwaphe imali. Angiyabuza bazali. Ngitsheleli one Nigeria. Ethiwa leli phaka. Abobani amaphaka. Ingane zethu, abafowethu, abodadewethu. Wenzani uhulumeni? Wenzani Ayanda? African National Congress. Uma siyaqhubeka siyavota. Siyinkomo nje eziye-DP. Uzwani uyazikhulela emakhaya. Inkomo mawuvula isihlenge, zonke ziyangena e-DP. Nathi sinjalo. Siyaqhubeka sivotela i-system ebulala thina, ebulala abantwana bethu. Kanti sikweleta bani le vote? Ubani esikweleta le vote? From 2016 to 2021, local government election, when we stopped voting the ANC have government collusion. Le nxaka ekhona kamasipala ukuthi kusasa kunemeya ye-DA, kusasa kune-EFF, kusasa kune-ANC, idamage eyenziwe yithi. Ngoba sesingasabavoteli in all 5 metros. Inhlangano esasiyithanda isanayo ipower. Njengoba shilo uDoka akusizi ukuba semshadweni okuhlukumezayo indoda ikuphule namhlanje hayi ngikhulume nayo kahle sasa ngizokhuluma nayo kahle iphinde ikukhahlele uthi hayi usuhlupha makadakiwe yazi noma sofa hayi usolo uyenzela ama-excuses awuphumi kulo mshado uyeke nenja ihambe ugcine umfewethu kuzofa thina Zwani. Masiqhubeka sivotele i-ANC. Kuzofa thina masingayenzi change of this particular government. Nabafundisi la emhlabeni namasonto athengiwe. Ngoba le-ANC njalo mayevoti iqale emasontweni ithi senza ama-church visit. Nabo babeka izandla abafundisi bethu. Sophuma kanjani inkohlakwaleni? Mani bathandazela abafundisi. Yabathandazela lamaqoqo. Babuzwane, athandazelwa yini? Nani niyisonto ninesandla ekutheni lelizwe lethu libe nje. Ngoba lamaqoqo niyawakhulekela. Mani wakhulekela uNkulunkulu uzwa nina Zwani. Kuthi bafuna lapha. uNkulunkulu awabisele, aphendule umthandazo wakho Ncebo. Sicindezelele uthi ANC hayi iyasibhedela. Kubheda wena uwe boyikhulekela. Angithi Zwani. Ngabuza nomfundisi bakuthiwa akeze ngambuza la. Ngiyababona njalo bakwe-election every Sunday bane-campaign manje yokuze ama-church visit. Hayi nime nani nabokhosa lemu. Hayi sineyivakashi namhlanje ezethu ezibuya kunhlangano so sicela abakhulumi bashayela izandla. Shayela amaqoqo izandla. Shayela ababulala izandla. So yithi that are unable in this particular system. Kodwa namhlanje sine chance yokuthi asichinje sike sibone abanye abantu ukuthi bazasiphatha kanjani. Sibone labo bathi ATM, labo bathi bazalelwe esontweni. Sibabone ukuthi bazasiphatha kanjani mabasaphethe. Ngoba nabo awubazi ukuthi abawini ngani ama-election bayi-6 million e-country. Kusho ukuthi phakathi kwabo kunamaqoqo la esontweni. Inkinga amaqoqo la esontweni. Asonta nathi aqula nathi. Mawaphuma ANC yabhetha mangelanga lokuvota kuvota yena. Asichinjeni.
Angizelanga okuningi. Ngizela ukuzonicela. Ene ngicela kokugcina ngiyacabanga ukuthi bafethu asambeni nalento. Ninika ama-candidate wethu ithuba. Njengoba bashilo basinikile bathi nizozikhethela abantu enifuna babe amakhansela. Ngeke si-interfere nani. Sicela nisikhulisele na i-ATM njenge-CWP. Abantu abakwaziyo ukuhlupheka, abantu abakwaziyo ukuswela, abantu abakwaziyo ukukhandleka. Sizele lokho. Asizelanga ukuthi uvelaphi hayi mhlawumbe uzoba yimeya ngathi sikhapha uvelaphi. Ningangiboni ngisidudla ngicabanga ukuthi ngiphila kahle. Ngidla unhealthy. Aze nisho nithi hey, angiboni ungaka